Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana kusifundo sethu sesithathu kuyona leyi ikota. Sibonga uNkulunkulu ovumileyo ukuthi sihlangane sizotaditsha ilizwi lakhe. Mina engikhulumayo ngu-Elder Amos Maforo. Ngizanxusa engilabo lapha esincedisanayo ukuthi siphakulule sona lesi sifundo ukubana baziveze. Salibonani babukeli labalaleli, siyathokoza ukuhlangana kulesi sifundo esaleli viki. Okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana njalo kusifundo sayona leyi viki. Sengathi singabusiseka ngelizwi lenkosi. Okhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani zihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu ezamasinyane. Siyalamukela esifundweni sanamhlanje. Okhulumayo nguSikhathile Ncube. Asicimezeni nxa sikhulekayo. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga elinye ithuba njalo osusinike lona ukubana sizokufunda isifundo sakho. Esikucelayo Nkosi, Moya oNgcwele, ukubana sihumutshe ngcono, sisizwise ngcono, ngitsho labo bonke abalalele endaweni ezitshiyeneyo. Sengathi sonke singakuthola ongasiphathisa kulolu hambo lwasemhlabeni, ukuze ngelinye ilanga nxa umhlaba sugoqwa, uzolanda abenze yakho intando. Ngenxa yezifundo zona lezi, sonke sibe khona embusweni. Ngawe Jesu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo. Isihloko sethu sanamhlanje sithi ivangeli elaphakade. Ivangeli elaphakade eliyakuhlala kuze kube nini lanini. Siphila esikhathini lapho okulamavangeli amanengi. Kuyakhulunywa, kuyatshunyayelwa, kodwa namhlanje sifuna ukuthi sike silandele okwaseBhayibhilini ukuthi kanti lona ivangeli laphakade yiliphi. Ukwandulela lesi sifundo siza kubala indinyana yokwaziwa ngekhanda uSambulo ngu-14 ivesi ngu-6 bese ngicela zihlobo zami sike sichasise ukuthi ivangeli elaphakade yiliphi, sihlanganisa i-memory text yethu leyi lesihloko sethu. Ifunda kanje: Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni, ilevangeli elingapheliyo, ukuba ilitshumayele kulabo abahlezi emhlabeni, lasezizweni zonke, lasezizwaneni, lasezindimini kanye lasebantwini. Alright. Yiliphi ivangeli laphakade? Singakuchaza ukuthi singakuhlanganisa sithini isihloko le memory text yethu? Sizwani? Othi ngiqalise ngokuthi ivangeli lona ngokwalo, lokho okuthiwa livangeli, kuzindaba ezinhle. So nxa sesikukhangela ku-context yalokhu yalesi sifundo i-everlasting gospel, sikhuluma ngendaba ezinhle zokuthi si umuntu wele esonweni and uJesu wabuya ukuzofela abantu. So yili ivangeli elimi iphakade elingadluliyo. Alright. Njalo leli vangeli, ngingezelela kulokho okukhulunywa nguMrs Mhlanga, kayisiyo nto yapho nguplanwa khonapho khonapho okwenza kube ngelaphakade. Okunye futhi ukuthi uNkulunkulu engakawudali wona lo mhlaba, icebo lokusindiswa kwabantu la selivele selibekwe eceleni. So yilo nolaleli ivangeli lasendulo elikhona namhlanje elizahlala linjalo kuze kube nini nini, kalitshintshi. Yebo. Okunye khonapho kundinyana kwaziwa ngekhanda, leli vangeli elaphakade lingaguqukiyo, sithola ukuthi khona silihlanganisa wonke umuntu. Kalisakhethi, ngoba sifunde undinyana kwaziwa ngekhanda ukuthi kumele lisakazwe kuzo zonke izizwe lemihlobo lezindimi labantu. Kutsho ukuthi akusela mhlobo, akusakhethwa mhlobo, akusekho konke lokhuyana. U-Elder uMaforo uthanda ukuthi izimo bonke laba abasekho, lesizimo tribalism, ngoba liyahlanganisa nxa sifunda kundinyana kwaziwa ngekhanda lapha. Powerful. Sike sichasise indaba, even ingilosi ekhulunywayo, ingilosi imeleni? Ukuphapha kungabe kutshoni? Kuvesi Ingilosi yethu lapha. Imelele isithunywa, umuntu othunyiweyo. Kunjalo. Njalo Nxa iBhayibheli liveza ukuthi indiza emkhathini, yes, liveza ukuthi leli vangeli lihamba ngesiqubu esimangalisayo. So kuqakathekile ukuthi njengababukeli labalaleli lathi sonke la sikuzwisise ukuthi uNkulunkulu kasoze athume ingilosi zivele ezulwini ukuthi zizochumayela udaba lolo olukhulunywa la, kodwa izithunywa zakhona ziyithi abantu, amalunga ebandla. Yithi esikhangelele ukuthi silihambisele ivangeli ngendlela okuvezwa ngakhona kule ivesi ngesiqubu, singabonyonyoba, kodwa kalihambe ngesiqubu. Beautiful. Now sizakuye sikhangele la kuthiwa embalini kwaIsrayeli. uIsrayeli wayegqagqelwe yizizwe ezazikhonza izithixo ezitshiyeneyo, izithixo zamatshe, izithixo ezibaziweyo, izithixo ngokutshiyana kwazo. uNkulunkulu wasexwayisa uIsrayeli. Ungabala uDeuteronomy ngu-6 ivesi ngu-4, ithi yona, zwanini Israyeli, uThixo nguNkulunkulu, uNkulunkulu munye. Kwakutshona kufithizelwa lokho ukuthi uNkulunkulu unjani? Munye. NgesiHebheru lokho kwakuthiwa yishema, angithi vele ishema leyi kwakungumthandazo wabantwana bakwe-Israyeli. So thina khathesi ishema yethu yilona lolu daba lwengilosi ezintathu esikubizelweyo, esimele sikwenze njengebandla lokucina, ibandla lalesi sikhathi. Yiyo ishema yethu, okuyi-three angels messages. Anti kuyezwakala lokhwana? Right, asingeneni la. Ufuna ukwengeza, mhlobo wami? Yes. No, bengifuna ukuthi ngizwisise ukuthi nxa sisithi kuyishema kithi, sitsho ukuthi imese udaba esiluphetheyo luphakamisa uNkulunkulu weqiniso yedwa. Ingilosi ezintathu esizafunda ngazo vele zibizela umhlaba ukuthi kawubuyele ukhonze uNkulunkulu weqiniso, yena yedwa owadalayo. Yikho uzabona izaqathanisa ukuthi kuzaba lokunye okumelana loNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu nangu. So ngiyakuzwisisa ukuthi ishema yethu ingabi ifanana leshema ka-Israyeli wayizolo ngokuvezela abantu the only true God. So Kunjalo. Nxa ngibuza kuhle, angithi ishema leyo yayihlanganisa u-Israyeli? Ongangokuthi lathi njengamasala akhathesi, kutsho ukuthi nxa singasahambisi udaba longilosi ezintathu, kasisanjani, kasahlanganeli kuNkulunkulu wethu. So kuyasikhuthaza ukuthi khona asiphatheke nini sonke nini. Hey, ukubeke kahle. So Gatsheni, okusiphawulayo sibili njengebandla likaNkulunkulu, uIsrayeli wakhathesi, yishema yona leya. Yishema Kunjani? Yona leya. Yes, udaba lwengilosi ezinjani? Ezintathu. Mhlawumbe ukugcizelela khonapho, elder wami, kutsho ukuthi njengebandla udaba lolu yilo lusiphawulayo. Kuqakathekile ukuthi sibone ukuthi kasiphumi la, even as abathungameli bezingatsha, ekuthungameleni kwethu sibone ukuthi udaba lolu olwengilosi ezintathu kalusali, even lekutshumayeleni kwethu. Mina ngicabanga ukuthi sibili nxa umtshumayeli engayiphathi 2 weeks effort a-ignore i-three angels message, ibandla lilolungelo lokuthi hhayi, kahlaliswe phansi. Kudinga u-elder aqhubeke ngani nge-effort. Uyabususuka esiporweni. Uyabususuka Mission yethu iyona esiporweni. le, angithi phela? Yes. Yes, so indaba esimele siyifithizele lapho esihamba khona, asitsheleni umhlaba bonke abakhileyo, indimi zonke, ukuthi uJesu unjani bakithi? Uyeza, uyahlulela, uyeza masinyane. Now ake sikhangele lapha uSambulo 1, ivesi ngu-1 usiya ku-3. Sifuna ukuke sikhangele udaba lolu olomusa. Mrs Ncube, wena ubala uSambulo, uthola kulezinyamazana, kulama-beast aphuma olwandle, kuthini? Kwakufikani emkhumbulweni wakho? Kwakufike, yes. Ungikhumbuza ngisengumntwana, ngisakhula nje, ngangilisaba ibhuku leli, Mhlanga, ngoba nxa kukhulunywa ngezilo, kukhulunywa ngamahatshi, okungani vele kusempini, kuyindaba esabekayo. Kodwa-ke ngiyakuthola esifundweni namuhla ukuthi hhayi, kukhulunywa indaba zomusa, indaba ezimnandi okumangalisayo. Kuyini okuqukethiweyo kwibhukwini likaSambulo? Ibhuku likaSambulo lilani ngele ndaba ezesabekayo lezi zixoxa noMrs Ncube, okulezilo lani? Kuyini kahle kahle okukusebhukwini likaSambulo esingakho? Okay, uMrs Ncube nxa ethinta indaba yezilo, abantu abaningi even amaKristu kabalifundi ibhuku leli. Kunjani? Ngendaba yakhona lokho ukuthi ligcwele izilo, izinto zakhona ziqedisiseki, ungani izinto ezesabisayo, balala abantu sebephupha kuyo. Kodwa uzananzelela ukuthi ibhuku likaSambulo libhuku esivezela isiphambano. Amen. Liveza uJesu. Ungayifunda vele, bengicabanga ukuthi uGatsheni uzasifundela. Iveza uJesu, uverse 1 ka chapter 1 hlaveza ukuthi lesi yisambulelo sikaJesu. So ibhuku lonke likaSambulo liveza uJesu lomsebenzi asenzele wona ukuthi asisindise. Akuyifunde ubusuchaza lapho mntana. Isambulo Sambulo 1 verse lika 1. Isambulo sikaJesu Kristu asiphiwa nguNkulunkulu ukuba atshengise izinceku zakhe okufanele kwenzakale masinyane. Yes. Wakwenza kwazwakala ngokuthuma ingilosi yakhe encekwini yakhe uJohane, ofakaza konke akubonayo okutsho ilizwi likaNkulunkulu kanye lobufakazi bukaJesu Kristu. Yes. Khangela lo verse 5 lo 6. Verse 5 lo verse ngelika 6. Lokuvela kuJesu Kristu ongufakazi othembekileyo, izibulo elivela kwabafileyo, lombusi wamakhosi asemhlabeni, kuye osithandayo lowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe, njalo osenze saba ngumbuso labapristi ukuba sisebenzele uNkulunkulu wakhe loyise. Kakube kuye udumo lamandla kuze kube nininini. Amen. Yes. Mina lapha ngigcizelela osokukhulunyiwe lapha Mrs Mhlanga lo Mrs Ncube. Ibhuku leli lisivezela uJesu. Kunjalo. Noma singaze sibale sithole kukhulunywa ngezilo, kukhulunywa ngamabhiza, kukhulunywa ngezimpi, kodwa isiqokoqela sendaba evezwa libhuku likaSambulo njengeBhayibheli lonke nje nguJesu. Yes. Okutsho ukuthi nxa sithe sawabala kuhle amabhiza kumele sithole uJesu. Sibone uJesu. Nxa sithe sabala kuhle izilo kumele izilo zisivezele uJesu. So libhuku elisivezela indaba zokusindiswa kwethu ngoJesu. Yes. So umlingiswa omqoka lapha ngubani? NguJesu. nguJesu. Ungabona singasaboni uJesu kuSambulo sokusilahlekela kakhulu. Lokubalileyo ibhuku leli kalivalwanga, it's not a sealed book. Yisambulo, livuliwe, yi-revelation, angithi phela. Lokhu siloyisa ukubana sikufithizele ngoba abanengi balahlekelwe ngamaqiniso amaningi bengafumananga uJesu. Right, kuyini okuvezwayo ngoJesu? NguJesu owenzani esimtholayo kuSambulo? Kuyini akwenzileyo okwenza ukubana simkhonze? Okay. Ngicela ukuthinta uverse 2 ka chapter 1 ofundiweyo. Ukhulume ngokuthi owafakazela ilizwi likaNkulunkulu lobufakazi bukaJesu Kristu. So ubufakazi bukaJesu Kristu indaba ye-salvation. Isambulelo lesi simumethe lokhu Jesu akwenze izolo, akwenza namuhla, laza kwenza kusasa. Ngecebo lokusindisa umhlaba. Yikho sizwa lapha ihliveza ukuthi ungayifunda kuhle kuSambulo 5 verse 6, uJohane uthi wabona iwundlu anti phambi kaNkulunkulu lingathi lihlatshiwe. So kuveza ukuthi uJesu nguye ochitha igazi ukuze umhlaba usindiswe. Then uzabona phambili phambili sisivezela ukuthi uJesu nguye khathesi siphila sikhuluma kanje, nguye omi phambi komthethwandaba. Uyahlula usimele angithi. Then ibisisivezela kuSambulo ngale 22, bheka ngiyeza masinyane. So uSambulo uqukethe uyipackage yesicebo lokusindiswa komuntu ngoJesu. Beautiful. Ngigcizelela lapho. Yes. Udaba esiluvezelwa lapha ngoJesu yikuthi thina sathi sesiwele ezonweni. uNkulunkulu wagcwalisa icebo lakhe alibeka eceleni umhlaba ungakadalwa. Yes. Ukuthi uJesu kuzafanele ukuthi enguNkulunkulu achiye ubukhosi ezulwini. Achiye ukukhonzwa zingilosi labantu emhlabeni engawanga. Wachiya indawo enhle okumangalisa, weze emhlabeni lapha wazozalwa waba ngumuntu, wathatha isimo sethu. Ukuze thina sihlengwe ezonweni zethu. Yena kawelanga ezonweni, kabanga lecala. Yes. Okwakufanele ukuthi afe yimi lawe, kodwa uJesu wakhetha ukuthi athathe indawo yethu. Yiwumusa esiwuvezelwa libhuku likaSambulo, ukuthi thina sayenzelwa umusa. Okuyikuthi uNkulunkulu kafuni ngitsho lo yedwa umuntu alahlwe ngalokho esakwenzelwa nguJesu. Kuhle lokhu, Gatsheni. So ibhuku likaSambulo libhuku lomusa, libhuku eligcwele ithemba. So lokho kungasiphunyuke phakathi kwezilo lezi, Mrs Ncube, ezikhona esesifunde ngazo, kulomusa esenta kwakho konke ngumusa. So kulungele ukuthi balaleli lababukeli asifundeni ukuthi sichasiselwe ukuthi kanti vele izilo lezi zimeleni. Ungethuki, ungalesabi ukuthi libhuku lehora. Hatshi, libhuku okulomusa, okulethemba. Ubufuna ukuthini, Mrs Ncube? Bengikhangela futhi ukuthi khona indaba yothando, umusa, ithemba, ngitsho lothando olumangalisayo, ngoba ungawucabanga khona lokhu ukuthi khona uNkulunkulu asihlelile ngaphambilini ukuthi in case njengoba umuntu sengimdalile, ngamenzela konke, nxa engabe sewele esonweni, nanti icebo losindiso, abesethatha indodana yakhe ezelwe iyo yodwa. So mbona uthando olumangalisayo olungazwisisekiyo ngengqondo zethu. Vele kunzima ukuthi ngikuzwisise, Gatsheni, ngoba ukuthi okuyikho kodwa ngikuthathe ukuthi ngiyehlenga uzulu wonke akulula ngawethu amehlo enyama, kodwa simbona uNkulunkulu ekuveza kulona leli bhuku likaSambulo. Ebengisithi khona mina ngaqala ngilisaba, ngibona ngani libhuku lodlakela, kade hhayi, ngiyakuthola namhla ukuthi hatshi, libhuku lothando. Engxenye ukugcizelela lapha, siza cela ukuthi bonke abazachasisa leli bhuku bengatshiyi abalaleli bebambe imiganu ezikhombisa yolaka lukaNkulunkulu lezilo lakho konke okuqanjwa la, kodwa abafundisayo labatshumayelayo kabatshiye abalaleli bebona uJesu ebhukwini likaSambulo. Engxenye banengi, Mrs Ncube, abantu abavele beyesaba ukubala uSambulo ngenxa yokuthi mhlawumbe thina ekade silichasisa izolo besingalichasisi kuhle, besilenza libe yinto esabesayo, kanti-ke sithole esifundweni lapho ukuthi liveza umusa kaNkulunkulu. Beautiful. Siyabonga kakhulu. Ake sike sikhangele futhi indaba leyi yevangeli elingunaphakade. Gatsheni, akungibalele uKorinte wakuqala ngu-15 verse 1 to 4, sibambe yona leyana. Ungakhangela i-memory text yethu, uSambulo ngu-14 verse ngu-6. Udaba luqalisa ngevangeli eliphakade. Kungenxa yani indaba iqalela khonaphana kuvangeli eliphakade? Udaba lwengilosi yezintathu, indaba luqalisa ngevangeli eliphakade. Umthombo wendaba yonke leyi eyingilosi ezintathu, maforo, yeyeme kuvangeli, yeyeme kuJesu. Ukuze sizwisise indaba yokwesaba uNkulunkulu lokunanzelela ukuthi ihola lokwahlulela selifikile, ukuze sizwisise ibeast lamamakha angikhona, kumele siqale simzwisise uKristu. So yikho ivangeli leli ingilosi lezi zingakameme zihle ziphathe ivangeli eliphakade, abantu abamzwisise uJesu, obaye kuye, zibe sezilandela zichasisaka ukuthi uJesu wenzeni, njalo laba abala uJesu isiphetho sabo siyini. Beautiful, beautiful. Ya, yindaba eqakathekileyo ukuthi singazwisisa indaba zona lezi ezimnandi ezingaphaka ezaphakathi, sizaluzwisisa uthando lomusa lo ebesifunda ngawo. Sibalele, mntu omdala. Ah, kwabaseKorinte wakuqala ngu-15 verse ngelika 1 to 4. Bazalwane, ngithanda ukulikhumbuza ngevangeli engalichumayela kini, elalamukelayo njalo eselimi ngalo. Ngaleli vangeli liyasindiswa uma libambelela elizwini engalichumayela kini, kungenjalo selikholwe ize. Ngoba engakwamukelayo lami ngakudlulisela kini njengokuqakatheke kakhulu, ukuthi uKristu wafela izono zethu mayelana lemibhalo. Right, sungabala uRoma ngu-3 verse 24 to 26 lo Roma ngu-5 verse 6 to 8. Singafunda ngemakhaya siqhubeka ngesifundo. Enguloyisayo ukuthi sikuthole lapha yikuthi leli vangeli laphakade kuyini esikutholayo kulamavesi. Ngevangeli engaphakade, themba bani, ithemba elikhulu esilitholayo elivezwa kuwona la mavesi? Engikuzwisisayo, Maforo, ukuthi ngithanda kakhulu uRoma ngo-5, ivesi ngo-6 kusiya ku-8. Usufikile? Sengifikile. Okay. Ngifunde singene kiyo. Yes. Roma 5 verse 6 sisiya ku 8. Liyabona, ngesikhathi esifaneleyo, lapho sasisebuthakathaka, uKristu wafela abangakholwa kuNkulunkulu. Akavumanga ukuthi umuntu afele umuntu olungileyo, lanxa kungaba lolesibindi sokufela umuntu olungileyo. Kodwa uNkulunkulu ubonakalisa uthando lwakhe kithi ngalokhu: siseyizoni, uKristu wasifela. Good. Ngifuna i-last part, uverse 8, othi uthando lukaNkulunkulu luvele lapha ukuthi siseseyizoni, uKristu wasifela. Ungayifunda kuhle ku-Patriarchs and Prophets, i-chapter ethi The Plan of Redemption. Ikhuluma ngokuthi icebo leli lelukwa, ukwayithinta gatsheni, eyokuthi lelukwa lo mhlaba ungakadalwa. uNkulunkulu esazi ku-wisdom yakhe ukuthi umuntu uzakhetha njani, angakhetha njani, angithi? And ithi uKristu wahle wazinikela ukuthi yena umuntu angakhetha ngalindlela, uyazinikela ukuthi asifele. Yikho kubiswe ngikhoride lapho ukuthi uKristu wasifela, efela izono zethu. So ngifisa ukuzwisisa i-unconditional love, the everlasting gospel, ukuthi luthando siyizoni sinjalo. Uyabona ukuthi emuntwini uthando lunjalo kalutholakali, ngoba umuntu uthanda ngoba kulolunye ulutho, but uKristu kanakanga futhi lanxa wayengathandwa, futhi lokuthi uzakwaliwa ngabendlu yakhe, wabuya kunjalo. So self sacrificing, luthando luzidelayo, i-everlasting gospel le yeyeme khonapho, mhlobo, ukuthi luthando lunganani. Yikho uJohane elumangali ethi, "What manner of love?" Luthando bani lolu ukuthi siyizoni sinje sithande? So uKristu azadela impilo yakhe. So umpostoli Paul ayivezayo lapho ukuthi siyehluleka lokuthi singaluchaza sithini, silwamukele njani, but akudingayo ukuthi ngothando esithande ngalo kufanele samukele uJesu kuphela, sisindiswe. Indaba ezimnandi, angithi phela kulo mlobi lo kuthiwa nguDavid Marshall, ukubeka ngalindlela uthi, Mrs Ncube, wena nxa usuhambe umganga ongange 1000 miles, kumbe sithi amakhilomitha ayi-1000, uthi yena omele ukwenze, uhambe umganga lo ubalekela uNkulunkulu, kuthiwa omele ukwenze yikutshibilika nje, ngoba uNkulunkulu uyabe kulandelile indlela yonke. Kuvezwa uthando, mfithizela indaba yokuthi kuthiwa sisayizoni, uKristu wenze njani? Wasifela. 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 Ubufuna ukuthi Bengifuna ukukhuluma khona lapho ukuthi khona ungacabanga vele umuntu owonileyo ungumuntu ophambanisileyo, akula muntu onjani omtoleratayo wesi oyisoni ozabe lokhu ebuyela esona njalo nje. Kodwa sithola ukuthi khona okuthinta eldumaforo ukuthi okudingakalayo ukuthi anjani aphonge ukutshibilika kuphela, abe sephenduka back. So ngibona uthando olumangalisa lona lolo lokhu silugcizelela, ukuthi khona uKristu uthando lwakhe vele aluzwisiseki, ngoba vele umuntu ophambanisileyo emhlabeni thina esikujayeleyo katoleratwa. Yikho nje kubona nje ukuthi lokuxola vele kunzima Amen. emuntwini, ngoba ukuphambanisa, ukona akwamukeleki emuntwini wenyama. Kodwa uNkulunkulu simbona esenzele umusa omangalisayo ngoJesu Kristu. UNkulunkulu kasiphathise njengebandla labo bonke abalaleli ukuthi sinanzelele wona lowo musa esawenzelwa uNkulunkulu. Into engiyinanzelelayo lapha ukuthi abantu abazalahlwa kabasoze balahlwe ngenxa yokuthi kukhona okunye abakwenzileyo. Into ezabangela ukulahlwa kwabantu yikudelela umusa kaNkulunkulu. Kakhulu. Ukudelela umusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu esenzele umusa ongaka. Phela izono esizenzayo lezi, kumbe lokuhle esikwenzayo, yi-response kumusa esiwenzelwe ngubani? uNkulunkulu. So ungabona umuntu efeba, esephula isabatha, esidla okwetshumi leminikelo, ezonda azalwa labo, yindlela aresponda ngayo to umusa awenzelwe ngubani? Oh, yes. UNkulunkulu. So Silecala ngomusa esawenzelwa ngubani? uNkulunkulu. NguNkulunkulu. UNkulunkulu sengathi angasiphathisa sonke sibone ngalihlo linye elokuthi uNkulunkulu uyasithanda. Njalo usifuna ngaphi? Ekhaya. Yikho waze wahamba isibanga esilihlazo kangaka ngoba ezodinga thina. Kuthiwa khona even nxa kwakungaba lo muntu oyedwa emhlabeni, uJesu wayeza kuza azofela abantu emhlabeni. Okutsho ukuthi kasikhangeli ngokuthi kulabantu abaningi la, kulo Mrs Mhlanga, kulo Eldumaforo, kulo Mrs Ncube, kulo Gatsheni. Hayi, usikhangela umuntu ngamunye ezifa kulomunye umuntu. Kakhulu. Yindlela adinga ukusisindisa ngayo. UGatsheni ungikhumbuze enye into ukuthi uKristu ezinikela ukuzokufa la, wathatha i-risk. Yes, it was a risk. Yeah, wayithatha i-risk ukuthi ubudlelwano bakhe le Godhead babugendezela. Yes. And uJesu wathatha isimo somuntu. Yeah. So i-everlasting gospel iluthando oluzikileyo olunjalo. Vuma ngizwisise ukuthi yikho Isaiah sithi lapha siphiwe indodana. UJesu lo kasimbolekwanga, Isaiah 9 verse 6 uthi siphiwe indodana, kasimbolekwanga. Ukuthi uJesu last week sike sathinta isifundo se-humanity kaJesu, ukuthi waba ngomunye onjengathi. So uJesu kasimphiwanga. I-everlasting part yakhona eyinye engiyizwisisayo Maforo yikuthi icebo lacandwa emuva le kungela muntu okhona. Njalo isizwana alipheli ngoba ungayifunda kuhle ku-Patriarchs and Prophets, ithi uJesu i-eternity yonke uzabe lamanxeba ezandleni. So ivangeli leli liza-testify even isono sesisusiwe. Imihlaba engawanga le universe yonke izavuma ukuzwisisa ukuthi uJesu wenzeleni uluntu ukuze lubuyisele kuNkulunkulu. So luyi everlasting ku point yokuthi isiqalo lesiphetho kuyaqhubeka kuqhubeka. Right. Hlobo zami lilethe layicacade yacaca lindaba yevangeli ekunaphakade. Kulemicijo emine endoyisa ukubana sidlulela phambili siyithinte evezwe ebhukwini likaRoma la, ukubana uthando lukaJesu kumbe umusa wakhe uyini. Ukhona engawuchaza le micijo emine lapha? Ithi yona owakuqala silungisiswa ngomusa kunjalo owamahara ongabhadalelwayo. Yes. kuKristu Jesu. Owesibili ubususithi wona umusa iyikumemezela kokulunga kukaNkuluNkulu. Umusa uyikumemezela kokulunga kukaNkuluNkulu. Then okwesithathu ubususithi wona umusa uyalungisisa bonke labo abamamukelayo uJesu ngokukholwa. Umusa uyalungisisa. Njalo okugcina umuca lapha ubususithi wona umusa kaNkuluNkulu wavezwa kithi siseseyizoni. Ngima khona lapho. Yes. So indaba yothando lukaJesu bathi bona lwalungasifanelanga kumbe umusa wakhe awusifanelanga, awusebenzelanga. Umusa wakhe akula lutho alwenzayo ukuze uthole, yikho kuthiwa ngumusa. Senzelwe umusa sihlobo esithandekayo, asiwamukelele. Into ebuhlungu yikuthi asiwamukeli, siyawulahla. Bengifuna ukuthi ngithi njalo umusa wakhona uphelele Maforo. Yes. Sisindiswa ngomusa, uphelele umusa. So kakukho okunye singabuya sikuphethe. Yes. Ukuzogcwalisisa leli cebo. Icebo leli liphelele, sonke simamukela uJesu sisindiswa ngaye. Yes. Usikhangelela laphana usambulo ngo-13 verse 8. Kulodaba lomusa Mrs Ncube. Udaba lwezingilosi ezintathu, ludaba lomusa. Angithi phela. Ludaba lomsindisi olothando. Udaba lomsindisi olothando olungechasiswe. Ngumusa onjani? Kuyini esikwenziweleyo? Ludaba lokuthandwa ngumsindisi okungela kulinganiswa. Kuyini ongakutsho ngalolu daba, umusa onalo, langenkambo yakho ongakutsho nje okwenzelwe nguKristu? So singananzelela udaba lwengilosi ezintathu. Sithola ukuthi khona uNkulunkulu ulomusa, ulothando. Uyakwazi ukuthi umuntu kuthiwa khona unceba indlebe ngowakho. Yes. Okulimukisayo ukuthi khona phambili kunje kunje kumbe empilweni kunje kunje. And nxa singafika kuphethweni kuzakuba lokulahlwa. Ukuze wena ube ngotholakeleyo umele uhambe ngalindlela. So sithola ukuthi khona ngumusa omangalisayo ukuthi akula muntu ozakuthathwa ngesurprise ekucineni, ngoba indaba icacadiwe kundaba yengilosi ezintathu. UJesu futhi akunjani akumjumanga, kwakuthinta lo gatshe ukuthi loba kwakulomuntu oyedwa uJesu wayezabuya njani azokufa. Sinje nje sonke silapha, uma singafuna ukukhuluma iqiniso, we are all products of mercy, grace leyo kakhulu ngumusa esiwenzelwe nguJehova. Sibalele uSambulo ngo-13 verse ngo-8. Bonke abantu abahlala emhlabeni bazasikhonza isilo leso, bonke abalamabizo abo angalotshwanga encwadini yokuphila eyemvana eyabulawayo kusukela ekudalweni komhlaba. 1 Peter 1 verse 18 to 20. USambulo sivezela ukuthi imvu le, imvana le, iwundlu le lahlatshwa nini? Ekudatshulweni komhlaba. Ekudatshulweni komhlaba, kungela muntu osewonile, kungake lahle lahlatshwa, making a provision ukuthi hayi, ukuhlatshwa kusengqondo ukuthi lo ngiyamnikela. Kwathi sokudala umuntu vele iprovision yayikhona. Ukwathinta lapha uMrs Ncube ukuthi uJehova akaphonga ujunywa izinto. UJehova esimkhonzayo uhlelekile. Bala leyana vesi, sithole ukuthi sitholana kumavesi lona la omabili ngodaba losindiso. Ithi yona, ngoba liyakwazi ukuthi kalihlengwanga ngezinto ezifayo ezinjengegolide lesiliva endleleni yokuphila eyize elakuchiyelwa ngokhokho benu, kodwa ngegazi eliligugu likaKristu, imvana engelacala loba isici. Sitholani ngodaba losindiso kuwona mavesi la esiwabalile? Kuyini elikuzwayo, izihlobo zami? Mina Maforo, mana ngiqale ngithinta ukuthi kulabantu lami ngingakakuzwisisa indaba yesiphambano, ngangizibuza ukuthi nxa uNkulunkulu waye ekwazi ukuthi umuntu uzakhethani, kungani engakupreventa, kungani engakwenqabelanga? But umlobo wesifundo lesifundo esaqalisa ngasaveza ukuthi umbuso kaNkulunkulu weyeme ethandweni, number 1. Futhi uNkulunkulu uphe umuntu ixetsha lokukhetha. Ilove kuthiwa ayila forced obedience, ayibandezeli, ayibambe ngamandla. So ngifisa ukuncedisa ongabelalela isifundo olengqondo ecabanga ukuthi kuthi ukuthi uNkulunkulu waye-allowa isono ukuthi sibe khona. Kodwa uNkulunkulu icebo lokuthi ahlale icande kungakadatshulwa umhlaba kuveza uthando vela lalo lenjongo layo ngomuntu, ukuthi kajonganga ukuthi umuntu amlahle, kodwa ujenga ukuthi umuntu amhlenge. So uNkulunkulu ethandweni lwakhe, number 1, usinikile i-free will ukuthi sikhethe. uNkulunkulu kasenzanga saba ngama-robot. Yiyo indaba ye-grace, ukuthi umlimi nxa sesiwele esonweni abe sesinika uJesu. Ngibe senzwisisa futhi indaba yokuthi ukuhlengwa kwethu ngoKristu, Maforo, akuzwisiseki ukuthi uNkulunkulu apledge impilo, izandla ezadalwa ngoNkulunkulu zimbulale. I-mystery, i-mystery. Ngithe ngifunda ithesi zayizwisisa yi-science, hayi asesi yi-science esizayifunda i-eternity yonke. Siyabe sifunda indaba yokuthi njani uNkulunkulu azayehle athathe indawo yomuntu afe lapha, afe ukufa kwehlazo ukuze azuze mina. So ngicabanga ukuthi kumele kungi-challenge ukuthi kuyini engingaku-exchange for uthando olungaka. Beautiful. Uthando olungaka. Ukugcizelela lapho kuya-challenge ukuthi phakathi kwezinto zonke emhlabeni uNkulunkulu ahlenge umuntu ngegazi lakhe. Akulanto ele-value ongayiqathanisa legazi likaJesu. Mhlawumbe ungafuna kungaba inhlamba ukuzama ukuqathanisa i-value yegazi likaJesu lezinto zasemhlabeni esicabanga ukuthi ziqakathekile. So umuntu uqakatheke kakhulu okokuthi uKristu waze wathatha istep sokuthi azomfela kuchitheke ini igazi lakhe. Kodwa into emangalisayo, Mrs Ncube, indlela thina esiziphatha ngayo. Thina njengabantu siziphatha njengabantu abangela value. Kodwa khangelani i-value esilayo ngoJesu. Ukuthi kungelanto ongayiqathanisa legazi likaJesu thina siyaziphatha ngendlela elokuchapha phakathi. Nxa sizithola sisezonweni sithatha ize ivalue yegazi likaJesu leliyana. uNkulunkulu kasiphathise sinanzelele ukuthi hayi thina ayisithi bantukazana, sathengwa ngegazi likabani? LikaJesu elile value. So indlela esiphila ngayo imele ibe yi-response yokutshengisa ukuthi hayi siyemukela umusa esawuphiwa ngubani? uNkulunkulu. Yikho kade ngifuna ukugcizelela khona lapho ukuqakatheka komuntu. Ukuthi kuthiwa khona thina kasithenganga ngezinto ezibolayo, hatshi la ngesiliva legolide, kodwa ngegazi likaJesu. Akuthintela lapho ogatsheni ukuthi umuntu uqakathekile. Ngenzakala ebekhona umuntu mhlawumbe omkhangelela phansi. uNkulunkulu uqakathekile, kumbe mhlawumbe omunye umuntu ade ukuthinta khona phansi ukuthi khona abe sezikhangelela phansi mhlawumbe ngemeko yomhlaba lokumehleleyo, esezibona ingani use-useless, hopeless. Ikanti-ke siyathola lapha esifundweni ukuthi khona umuntu uqakatheke to that extent ukuthi khona uJesu wachitha igazi lakhe. So nxa sibona omunye umuntu asifune isidalwa sikaNkulunkulu, lathi futhi asizwe siqakathekile, kungabi khona ongasiphazamisa khona kulona lolu hambo. Yes, umuntu uqakathekile. Sifundele lapha u-Ephesians 1 verse ngu-4 Gatsheni. Kuthiwa nxa ubala ibhuku Desire of Ages page ngu-22, uthi yena udaba lolu olokusindiswa komuntu ayikuzange kube ngumcabango owabuya muva lokhu belikufithizela. Angithi phela kuthiwa kwahlala kukhona, kwaba yimfihlakalo nje eyayimelele ukuthi yambulwe. uJehova ulothando wayambula ngesikhathi esasesifikile sesifanele. IkuGalathiya ngu-4 ivesi ngu-4 uthi isikhathi sathi sesifikile sesenele, indodana yomuntu yenze njani? Yazalwa. Mrs Ncube uthintile, uJehova uluthando, uyasithanda, akuzwakali. Uyawazi ukuthi uJehova wayengadala futhi umuntu, wayelamandla okukwenza, kodwa wakhetha ukuthi ngizonjani? Ngizosindisa. Sibalele u-Efeso ngu-1 ivesi ngu-4. Ngoba uNkulunkulu wasikhetha kuye umhlaba ungakadalwa, ukuba sibe ngcwele singelasici ebusweni bakhe ngothando. Kutshoni lokhu ukuthi sakhethwa? You know, yiyo indaba yini ye-predestination? Sichasiseni kahle ukuthi kutshoni ukuthi wasikhetha ngale, kutshoni ukusindiswa, ukuthi uKristu wakusindisa vele wahle wakuhlenga, iplani yakhe itshoni. Sifuna ukuthi sikubhalanse kahle kungasilahlekeli ukuthi uNkulunkulu vele uyazi abasindiswayo, uyabazi ukuthi ngobani, uhle wabakhetha, it's fixed, kumbe abalahlwayo uyakwazi. Sibhalanse ngendaba yomusa. uNkulunkulu sonke wasipha umusa ukuthi sisindiswe. Kodwa kusemuntwini lo umuntu umunye ngamunye ukukhetha ukwamukela umusa kumbe ukuyala umusa. Ozamukela umusa uzathola ukuphila. Kodwa iqiniso elikhona ukuthi wonke umuntu emhlabeni uvulelwe lo musa ukuthi asindiswe. Kodwa thina indlela esiresponda ngayo Mrs Mhlanga emuseni lo siphiwe uNkulunkulu yiwo ozakutsho ukuthi isiphetho sethu siyakuba kuyini. Kodwa kula ngitsho lo yedwa umuntu owathiwa lo nguNkulunkulu, le i-candidate yeziko le, lo ngokuya ezulwini lo. Hayi, umuntu lo muntu uyazikhethela. UMrs Mhlanga ubefuna ukukhuluma. Yes ma'am, ulokwengeza sewucacile, anything? Hayi, siyabonga khonapho ucacisa ukuthi kulabanye abantu abathi khona mhlawumbe ngisazihluphelani, hanti vele abazasindiswa sebesaziwa. Kanti-ke ukubuyisa kuhle Umuntu egcine ugatsheni lapha. engasenzi lutho. Ingozi eba khona manje. So kusho ukuthi khona lokho kwenziwa ukuthi siyakwazi ukuthi uNkulunkulu is all knowing. uNkulunkulu knows. uNkulunkulu uyazi ukuthi sizakhetha njani. Njengoba wayekwazi vele ukuthi uAdamu uzakhetha njani. Ngoba isiphethu uNkulunkulu uyazi, yikho ukuba uNkulunkulu bakhe, angithi. Kodwa ka influence i-choice. Ka influence ukuthi mina ngizadecide njani. Kodwa uyakwazi ukuthi ngizakhetha njani kuphela. So ngicabanga ukuthi maybe yikho kwenza abantu bacabanga ukuthi vele njengoba kusaziwa, kodwa ule ulethuba lokukhetha ngendlela. Ngusathani vele, indlela zakhe zokufuna ukululazisa indaba lezi zosindiswa. Ngithi phela silokho sekusambulo ngu-14 ivesi ngu-6, kumele lifinyelele ngaphi leli vangeli eliphakade? Limele lihambe lifinyelele ngaphi? Sesiyibalile sayiphindaphinda livesi. Lifinyelela nga umganga wakhona unganani? Umele limele liye nga kubo bani? Yes. Ivangeli leli kuthiwa ingilosi yabonakala indiza emkhathini iphethe ivangeli ukuthi lichumayele ebantwini bonke abakhe emhlabeni. Yes. Endimini zonke, emhlotsheni yonke, lenlimini zonke. Khona lokhu mina ngizwisisa ukuthi uJohn 3:16 yikho esithi uThixo wawuthanda umhlaba. Kunjalo. So indaba kaJesu osindisayo, uJesu oza masinyane, yindaba okufanele ifinyelele indlebe yonke. Akulandaba umhlophe, akulandaba umnyama, akulandaba ufundile, akulandaba ufundanga. So olemali longela mali, kwesinye isikhathi mhlobo siyake si even ngichumayela ivangeli, ngisheya, ngiyacabanga ukuthi hey, lo ofundileyo, lo lemali yonke le indaba inje, wonke umuntu le common problem. Unjani, sonke sonile, siyagula sonke, sibe sihlala ngaphi, sihamba ngendege, sihamba ngenyawo, sonke silovo silesifo sinye, and sidinga ibhalmu yinye eligazi likaJesu. So ivangeli leli kalifanelanga, alikhethi muntu. So kasilingenise nini, zonke izithunywa zifanele ukungenisa ivangeli leli ebantwini bonke. Lingami leli vangeli, angithi phela. So uthinte ukuthini ebantwini bonke abakhileyo? Anti sakhile? Sonke sakhile. Sonke silendima esizikhulumayo. Anti yabona kudilizwa ama-barriers. Kulabanye abantu esingafuni ukuyabatshumayeza, sithi laba hhayi akwenzi, laba ngamaChina, la ngamakula, la wonke umuntu kumele udaba lo lanjani aluzwe. Ake sikuhlanganise lapha lo Mateyu ngu-28. Ungambalela uMateyu ngu-28 verse 19 to 20, sihlanganise udaba olukusambulo ngu-14 verse 6 le lo Mateyu ngu-28, ukuthi kuhlangana njani ngendaba yodaba loyingilosi yakuqala. Ibala kanje. Yes. Ngakho-ke hambani lenze abafundi ezizweni zonke, libabhaphathize ebizweni likaBaba lelendodana lelikaMoya oyiNgcwele. Yes. Njalo nibafundise ukulalela konke engililaye ngakho. Ngempela ngilani kokuphela kuze kube sekucineni kwesikhathi. Mrs. Ncube. Lokho kugcizelelwa indaba yezizweni zonke. Nokuthi khona sibafundise lokho engililaye khona. So ngicabanga ukuthi khona uthumo lolu lubanzi. Yes. Lukhulu. Kulowo osezwisisile wakhetha waba ngumKristu, akusavumi ukuthi agoqe izandla. Ngoba nxa kuthiwa khona ezizweni zonke, nxade sikhangela i-population yomhlaba, anti kuthiwa khona i-above 8 billion. Yes, Angithi? khona ngale. So ungacabanga ukuthi khona umsebenzi wangikhona omkhulu okungakanani. Ukhangele lamazwekazi akhona emhlabeni, mhlawumbe angu-7. So silomsebenzi omkhulu kakhulu, okungangokuthi khona ngihlezi lapho engikhona njengomKristu, kuyadingakala ukuthi khona ngizibuze ukuthi mina kulolu thumo kuyini engikwenzayo ukuze leli vangeli, ngoba kumele linjani litshinyelwe umhlaba wonke, izizweni zonke. Enye into esiyitholayo lapha yikuthi kuMateyu lapha kuthiwa khona hambani lenze abafundi ezizweni zonke. Ngicabanga ukuthi njengebandla kufanele ukuthi sibuyele evesini lesizwisise kakuhle. Yes. Ikasithunywanga lapho ukuthi siyebhabhathiza abantu sibachiye bengasobafundi. Kuhle ukubhabhathiza abantu abaningi, kodwa kahle kahle sikutshelwa liBhayibheli la yikuthi abantu kufanele ukuthi sebayenza babe ngabafundi. Kunjalo. Umfundi ngumuntu ofunda kuJesu. Nxa efunda kuJesu acine esefanana loJesu. Yes. Nxa esefanana loJesu abe seveza uJesu kwabanye abantu. Nguye umfundi. Yes. Umfundi ngumuntu ohamba lapho uJesu anyathele khona. Alright. Kodwa singathathekiswa ludumo lokuthi sithola imphefumulo engaka, Yes. labantu abangaphendukanga. Alright. Ukuze silahlekela. So kutsho ukuthi udaba lwengilosi ezintathu luyasifisela futhi ukuthi kasivangeleni ngendlela eqotho. Alright. Ekubuyeleni ukuthi senze abantu babe ngabafundi belungiselela ukuza kaJesu kwesibili. Ngezinye indlela lo msebenzi uzakuba lula, ngoba asithi-ke bebhabhathizwa bafundiswe babuye bangene futhi labo kuthimu yokusakaza ivangeli. Akuthintela laphana uGatsheni. Engilizwa likutsho Mandlolo lomfowenu lapho uGatsheni. Yes. Indaba yokuthi umsebenzi lo mkhulu kakhulu. Mkhulu kulathi. Simele sibize uJesu, uMoya oNgcwele asithungamele siwenze. Yena utshilo ukuthi amasimi anjani avuthiwe kodwa abavuni balutshwana. So zihlobo siyalimema, insimu yakhona ngumhlaba wonke. Kakhulu. Akula muntu omele asale. uMateyu ngu-24:14 uthini mhlobo? Uthi ivangeli lombuso leli lifanele litshunyayelwe ebantwini bonke kuze kube yibufakazi. Kube yibufakazi. Ukuphela besokufika. Akula muntu ozasala engalizwanga. Angithi phela kumele kube ngufakazi, asilihambiseni. Lokhu asikutsho ngokuthi siyekhalala sibonga ukuthi sibatshelile sokuyibufakazi. Wonke umuntu umele alizwe. Yi-Great Commission, not i-Great Omission. Angithi phela asihambiseni leli vangeli. Kuyini inkambo yakho beka oke waba layo ngokuhanjiswa kwevangeli? Nxa uhambisa ivangeli usalufana yini? Awufani. Kule verse engiyithandayo ku-Proverbs 24:11 kumbe ya. Ithi lo thelelayo layo, he that watereth gets watered also. Powerful. Ngifuna ukuphendula umbuzo wakho ukuthi ungavangela, ungatshela omunye umuntu ngoJesu, uyakhula. Njalo kule nkambo yokubona amandla kaNkuluNkulu ungayifunda kuhle nxa isithuma kuMark chapter 16 uverse 15 16 17, uthi izibonakaliso ziyakulilandela, abagulayo bazakusila. So uyabule privilege yokuyabona amandla live and direct akaNkuluNkulu. So ukukholwa kwakho kuyaqina, isiKristu sakho siyakhula, uyakhula ekumazini uKristu. Khonapho Awusalufana. Yes. Kuyisibusiso esimangalisayo uthi uThixo umsebenzi ade engazenzela wona angenze mina ngibe yingxenye yokuthi ngibe part of ukusindisa abantu, ngoba senanzela ukuthi khona asithunywa ngumuntu wamangamanga, sithunywe nguNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Eish. Akade ngazithathela isikela yakhe azivunile, kodwa ukhethe ukuthi mina lawe ngokwamukela kuphela uJesu sesingenile phakathi kwe-team ezayavuna futhi. Senzeni, ukhona yini umsebenzi odlula lo? Qinisweni, umsebenzi yonke lapho ongaqhatshwa khona, ukhona yini umsebenzi odlula wona lo? Akula. Lo ngumsebenzi ophakeme kakhulu ukudlula yonke imisebenzi okufanele sizizwe njengebandla siwujabulele ukuthi siwenze. Ngingezelela kwizimpendulo ezilethiwe la ukuthi kusincedisa ngani ukuthi singene emsebenzini kaNkuluNkulu. Ingabala omunye umugca ku-Christian Service othi wona uNkulunkulu wayengathuma ingilosi ukuthi zizochumayela ivangeli, kodwa ngesizathu sokuthi uyafuna ukuthi kudevelophe kukithi a Christ like character, yikho kwasingenisa emsebenzini, okutsho ukuthi abantu abakhetha ukuthi bangangeni evangelini, uNkulunkulu uzabathola bengela character kaKristu. Kutsho ukuthi babe le character yesitha sikabani? EsikaKristu. So kumele singene emsebenzini lo ukuze sicine sifanana loKristu. UMrs Mhlanga uchasise kabanzi lapha. Siyakhula ekukholweni nxa sisemsebenzini kaNkulunkulu. Akungikhangelela uthumo lolu. Eyi, indaba imnandi le. Thina siluthumo oluhambisa udaba, asimanga. Angithi phela ungakhangela usambulo ngu-14, silokho sikhona phana ivesi ngu-6. Ungamvulela imisebenzi ngu-1 ivesi ngu-8, leyo Mateyu ngu-24 ivesi ngu-40, sesike sakhuluma ngayo. Ungakhangela umsebenzi ngu-1 ivesi ngu-8 ku-movement, siyachazelwa lapha kuthiwa ibandla leli liqalisa kuthiwa yi-early church, kwakuhamba i-church labapostoli bethunganyelwa ngumoya. Ukwaletha statistics lapha, umhlaba lo over 7.5 billion kusiya khona la abantu, ungakhangela amaKristu akhona uhlanganise, singakatsho lo ngoibandla lipho, less than 2 billion. Inkolo ezibambileyo, Hinduism, Islam, iBuddhism, zilama billions abantu, kodwa udaba bonke laba bantu bamele baluzwe lona lolu daba, bakhethe. Bese silethelwa lapha kuthiwa ibandla lakuqala babehambisa their best emsebenzini. OPawuli babengahlali emahofisini, behambiseni bakithi ivangeli. Bese silethelwa lapha ibandla leli lisungulwa, kwakulondoda okwakuthiwa nguJ N Andrews. Ake uchaze wayeyini, wazi kuyini ama-abilities ayilawo? Okay, uJane Andrews ngo-1874, ibandla lama-Adventist elalikholwa ukuthi uJesu uyeza masinyane, lathuma u-Andrews eSwitzerland. Kuthiwa u-Ellen G White wasebhala incwadi ukuthi silithumela the ablest man in our ranks. So indoda eyayilolwazi, wayebizwa njani ukuthi kuthiwe i-ablest man? Waye u-Andrews wayecommit i-New Testament yonke kumemory ngekhanda. Kuthiwa wayekwanisa wayesenelisa ukuyi-recite from Matthew to Revelation. Kunjalo. And nguye Wayebhala, epreacher, esenzani. Nguye futhi owagcina ekustadeni kwelizwi, ediscover indaba ze-systematic benevolence, indaba ze-sunset to sunset ezasezilahlekile ngale ku-Dark Ages. So wayelevangeli and elikholwa, ya, ekhaliphile, elikholwa ivangeli lokuthi ukuza kaJesu kufanele kutshunyayelwe masinyane, umhlaba ugoqwe. Yikho kwenza ukuthi azinikele njalo, elama-qualities zonke la, azinikele ahambe emsebenzini. Ngithi, Mrs Ncube, lina nxa lisenza i-witnessing, lihamba le-best yini, kumbe latshiya abadala bebandla, liphonga ukuthi hambisa abantwana opopayi, kuthiwe kungani kuyadlalwa? Yikho kule ndaba la ukuthi i-movement siqina ngaphi, abantu bethu abafundileyo. Kumbe ngikuchaze ngalindlela, loba singaba labafundisi abafunde kakhulu, lolu daba ngeke saluqeda. Njengoba siletha ama-statistics la, sithe leli bandla selisendaweni kumhlaba engu emazweni angu-210 out of angu-235 asemhlabeni. Amanye akhona vele singcosana vele wona la esiwakhulumayo ku-210, so asikahambi, asikagcwalisi. Kwesinye isikhathi bese sithi labo esilabo, yikho kule ndaba yethu, kule thrust yendaba ukuthi lenza njani emabandleni lingasabela. Okay, khona lapho ndokhe nguJohn Andrews. Ukhanya ngumuntu owefundile, wayefundile uJohn Andrews. Nxa ekwanisa lokukhuluma izindimi ezingu-7, kutsho ukuthi ngumuntu oyaqeqetshile. So sokudiliza umbono lwana wabaningi ukuthi khona ivangeli leli ngelabantu abahluphekayo, abangafundanga, abaphelelwe ngumphako. Nampa abantu abafundileyo sibabona ephuma esiya e-Europe esiyasakaza ivangeli. So-ke awuthinteka futhi u-Elder Maforo ukuthi khona ivangeli lombuso aliyi nge-status le-class, ngilo muntu osezwisisile ukuthi uthumo luthini, lo semsuthi uJesu kuvele khona nje gatsheni. Akudingi ukuthi umuntu azafuqwe, ovele sezwisisile uyasukuma vele, akusavuma ukuthi ahlale phansi. So-ke asovangeli lokuthi ngabayanga labantu abaswele, abaphelelwe ngumphako, hhayi, ivangeli abaqedisisayo ngoJesu, njengoba nangu uJohn Andrews siyambona, wayefundile, walakho konke. And futhi okunye okungithathekise ngaye ukuthi khona uyasacrifice. Khangela, wayebhujelwe mbani? Wayebhujelwe ngumkakhe, but uyakwanisa ukuthi atshiye imuli ayifulathile. Abanye siyathi izizathu sokuthi khona ngilomntwana omncane, ngilabantwana, impahla zami zasala zikhangelwe ngubani? Kodwa-ke simbona uJohn Andrews, konke khona lokho kakubali, ngoba wayesekuzwisisa vele ukuthi khona akusavumi, ivangeli kumele lihambe, uJesu ande afike. Sibalele ivesi leya bese siqhubeka la. Ivesi ngelika-8. Yes. Kodwa lina lizakwamukela amandla nxa uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, njalo lizakuba ngofakazi bami eJerusalema lakulo lonke eleJudiya laseSamariya lasemkhawulweni yomhlaba. Kuthiwa babehamba laba beyamukele uMoya oNgcwele, kuthiwa babengamatitshala, amadokotela, abafundisi, amafama. Abanye siyabazi khona lapha, uKamichael babuya, amadokotela, amafama, oStudivet babuya khona lapha, umakanika, amacarpenter, tradesmen. Kuthiwa abanye babeqhatshiwe, abazange beqhatshwe libandla, futhi abazange bacatshe ngokuthi thina siqhatshiwe. Basukuma bayakwenza umsebenzi. So uthumo, ubizo lwethu ngolokuyakwenza ini, zihlobo ezithandekayo? Umsebenzi. Cela sicine kakhulu ngendaba yemission. Kuyini esingakutsho ngemission sisiya emaphethelweni? Ngicela ukuthinta ukuthi isizatho sinye esafuqa amadoda lawo ukuthi indaba yokuza kaJesu babeyikholwa. Okuyimission. I-mission lathi. Ukuthi uJesu uza masinya. Uza masinyane. Uyabuya. Asiprepare umhlaba ukuthi uze masinyane. Kakhulu. Ngize ngikhumbule u-Ellen G White ku-first vision yakhe, anti uthi wabona ibandla lihamba indlela yokuya ezulwini lilokukhanya okwakusenyaweni zabo. And ukukhanya kwakulivangeli elithi bheka umnyeni unjani, uyeza. So yikho kuthiwa kwakufuqa aba-believers, yikho kwakufuqa ibandla ukuthi liye phambili. So ngiya ekuthini lathi kufanele sifuqwe yilolo, yilokho kukholwa ukuthi uJesu nxa esiza masinyane, indaba siyikholwa, sizahlala njani abantu befele esonweni, uJesu bengamazanga? Yeyi madoda. Yikho kumele khona kusifuqe. Lapho futhi lo mhlaba uthuthumela, singabona okwenzakala emhlabeni. Umhlaba lo kulobunzima obuningi okwenzakalayo, and uJesu nxa singakhangela kuMathewu 9 verse 36, angithi uthi khona wabahawukela abantu ngabe babona behlakazekile konke, belezinhlupheko eziningi ezitshiyeneyo. Ayazanga ngo-61 abesememezela ukuthi khona umoya wenkosi uNkulunkulu phezu kwami, ngoba inkosi ingigcobile ukuba ngitshumayele indaba ezinhle kubayanga. Ingithumile ukusilisa abalenhliziyo ezidabukileyo, ngimemezele ukukhululwa kwabathunjiweyo, lokuvulela kwezibotshwa entolongweni, ngimemezele umnyaka womusa wenkosi losuku lokuphindisela kukaNkulunkulu. So ke engiyakho ukuthi khona akuvumi ukuthi sihlale phansi nxa sibona into zihlakazeka ngalolu hlobo. Asisukumeni maKristu. Ngigcizelela khonapha okwabakukhulumileyo. Nginanzela ukuthi maybe njengebandla kudinga ukuthi uNkulunkulu asiphathise sivuleke amehlo sizibone ukuthi singoba ngoba esikuthola esifundweni lapha ukuthi isiKristu kasiyo event. Hayi, abanye abantu sesazitshela ukuthi ah thina sesikhona e-church, sesilendawo zethu, vele asanyikinyeki, but sithola ukuthi nxa uJesu eletha imifanekiso eBhayibhelini usebenzisa kakhulu indaba yokulima le. Kambe ungathi nxa ulima umumbu wakho wale lokhu njalo kuze kuphela inyanga yonke, kuze kuphela inyanga eziyi-3 lokhu ngaka, ngeke. So lathi njengamaKristu kumele sikhule. Kunjalo. Igoli ekhona yikuthi uNkulunkulu kithi lapha ufuna izithelo. Ufuna ukuthi aze ayibone i-character yakhe kithi la. Liyabona kunzima ukutshumayela ivangeli, Elder Maforo, nxa abantu uJesu esikhuluma ngaye bengamboni kithi. Alright. Thina uhlupho esilalo kakhulu ukuthi sifuna ukukhuluma ngoJesu abangamboniyo kithi. Alright. Then abantu abasoze bemzwisise. But kufanele ukuthi sifike esigabeni sokuthi abantu bathi uJesu lo abakhuluma ngaye lathi siyambona empilweni zabo. Sizabona abantu bazabuya babe maningi emabandleni ethu. So kudinga ukuthi ilunga lelunga lebandla lezinuka amakhwapha. Mina ngingaphi? Kunjalo. Yes. Indaba elethwa nguGatsheni iqakathekile. Isihloko esithandekayo siphakathi kwempikiswano enkulu. Ungabala ibhuku okuthiwa ngu-Great Controversy, ikhasi ngu-612. Uthi uma singahamba sihambise ivangeli, uNkulunkulu uzakuthulula umoya wakhe usithungamele. Kuzalandela izimanga okwakuthinta umhlobo laphana. Abagulayo bazakusila, balandela. Uyabona khathesi umhlaba utshengisa izinto, abantu bayasiliswa bengekho evangelini nguSathane. Kodwa uthi yena nxa besevangelini kuzalandela ukusila. Ukusila lezimanga ayisikho okutshengisa ukuthi abantu basevangelini, kodwa kuyalandela abantu abasemsebenzini. Isihlobo esithandekayo, asimeni evangelini kukho konke esikwenzayo. Sabe sitatitsha kulo leli bhuku likaSambulo. uNkulunkulu uzasenzela umusa. Asihlanganeni kuviki elizayo sikhangele isihloko esithi mesabeni uNkulunkulu limnikeze udumo. Kukho konke umlimi angani angasibusisa sikhambise udaba lwengilosi ezintathu, yilo uthumo lwethu. Sizakucela uGatsheni uzakusivalela ngomthandazo. Baba othandekayo osezulwini, sithanda ukubonga indaba eyisiminya esifikile phakathi kwethu kulona leli viki. Sincedise njengebandla sinanzelele umsebenzi omkhulu esilawo. Umhlaba wona lo inhlupho lokhu zisanda ngenxa yokuthi abazalwane lokhu sihlezi phezu kwezivangeli sigoqe izandla. Sincedise kusukisela komncane kusiyafika komdala wethu. Sonke Thixo sifake our best effort ekuhanjisweni kwevangeli. Sibusise njengama-panelists labasincedisayo kusona lesi sifundo, labo bonke abalaleleyo. Esikucelayo ukuthi sengathi umlilo wevangeli ungavutha enhliziyweni zethu. Ngegama likaJesu inkosi yethu siyakhuleka, amen. Amen.